Wengenza kwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi. Sekuvela indaba zokuthi owesifazane owaziwa ke ngoTebogo Makgopa ongwasi Mamelodi shawe ngozodwa abantu kubangwa ke isoka noma kubangwa ku Ben 10 ka Zodwa wabantu. Intobazana ikhulume iphephandaba iDaily Sun la iveze khona ukuthi bekade ke isempumalanga eDelmas kwenye ke event yayikade ngomhla ka2 ke kuNovember. Ithi ke yayikade noma ke yayikade sendaweni ye-VIP uzodwa abantu naye wayekade ebhukhiliwe ke kulo mcimbi ukuthi ezo performa. Yayithiwa ke lentombazane yezodwa abantu esekhwele delika kuyona eseyimura kabi ke wayishaya impela kwaze kwasiza abangani bakhe noma abantu ke belamula emshayelo ukuthi ke umthathele uBen 10 wakhe. Ziyathanda ke lezi zinto abantu abaningi bakhuluma ngazo ku social media. Ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalesi sigameko esenziwe uzodwa abantu kuloko wesifazane ohamshiyeke emabokoboko umlomo ke ungaka. Mfowethu ungakhohlwa ucinzelo subscribe uthola zonke izinto esiziposta kuyona ke le channel.